Sawubona Alisha ma'am, bengihleli lana ngilinde ucingo lwakho. Ungifonela ukuthi ngize kumcimbi wakho olandelayo. Manje ngicela ukuthi ungitshele ukuphi nendawo. Ngoba mina sengilungile vele. Phela ngihlanye mina. Ngikunikeza umuntu onjengawe elinye ithuba futhi. Lesiphithiphithi wasenza emcimbini ka-AJ. Kwafaneka ngidlule kokuningi kabi ukuze ngilungise yonke leyo nto. Ngakufonela. Ngathi boyisa 300,000 wama-rupees wesivumelwano. Ini? Bengafanele ngempathe kabi uShweta. Umshado kusasa. Fanele ngihambe ngiyokhuluma naye. Manje mina ngizokunika kanjani 300,000 futhi bheka angithi angikalishintsha iqembu lakho lomdanso. Mina ngikulungela ukudansa manje. Bese ngikunikezile ithuba mina ngaphambilini wena. Ngakubona ukuthi yini ophezulu kwayo. Cha ukuthi nje bekuwumcimbi osemzini ka-AJ ingakho kuvela kwaqala zonke lezi inkinga eziqalile. Kade ngikutshelile ekuqaleni futhi ukuthi mina bangafuni ukudansa. Kodwa wena wangiphoqa wangenza ngidanse ingakho yonke lento ivele yenzeka. Kodwa manje bheka ngikulungele mina ukuthi ngidanse kodwa manje sengivinjwa wena. Lalela. Angifuni ukuzwa lutho liphuma kuwena. Engikufuna kuwena nje kuphela ngibuyisele u300,000 wami. Kodwa ngizoyithatha mina leyo mali madam. Wesula. Akukho nje ukumhambela kahle. Umuntu onjani onganaki kanje ngempela? Ugcile kuphi? Ngiyabonga ukuba ubungekho nje. La kwelaphela kodwa usuku ungazenzanga inkinga. Konke la uyakhona udala inkinga nje. Lokhu bekuzowela phezulu kwakho. Awukwazi nje wena ukunaka. Angenzanga ngamabomu. Bengithinte nje mina ngingazi ukuthi izowela kumina. Bengeyona ingozi kodwa ubonile ukuthi cishe yakwela. Ikhathe ingako kufanele ngikuvikele. Ho, uzeleni lana? Ngoba ngizangize ngikubize mina. Ngempela ukuba ngizange ngiqhamuke khona uyaqonda ukuthi bekuzokwenzakalani kuwena. Ungisizile ingakho ngivele ngakubonga kwaseqaleni nje uyakhumbula lokho. Wena nje uyathanda ukuthi njalo lo uthetha ngithi. Wena nje ucabanga ukuthi mina ayikho nje into engikwazi ukuyenza elungile. Uhlale njalo nje ufuna ukungithethisa. Futhi ilona lepheki iphutha sengilenzile njengamanje. Noma uyacabanga nje ukuthi ngenza iphutha. Futhi noma ngathiwa ngilenzile hlangana nawe. Angithi awushadi nami vele futhi umshado wakho usakude. Emva kokuthi wena noShweta nishade ngeke uphinde ungibone ngiza la futhi ngeke. Mamatheka. Angazi nje ngikubona umamathekile mina impilo yami yonke. Wena uyindoda ephelele, unemali, futhi uyindoda egcina izwi layo yonke into yakho nje isesimeni sayo. Kodwa umbuzo uthi, ujabulile ngempela yini malume? Njengami nje. Ngikufisela inhlanhla AJ. Uma nje senishadile nina, nizoba nesikhathi sonke sokuthi nixabane kanjena nina. Perfect. Hey Mr. Perfect.
wena ufunani lapha? AJ bengithi nje uzile. Lana. Hey. Vikranto lapha. USarasanto kulindile uthukuthele ngoba wena weqa isidlo sasekuseni. Uthe ngeke azadle uzufike. Hamba ngokusheshsha ngoba mawungahamba uzothukuthela kanoni wabo. Hamba. Kunjalo. AJ empelweni uSaraswati wangicindezela ukuba ngiye emshadweni. Kube kunjalo bengingeke. uSaraswati ungilindile? Hamba. Kulungile ngizohamba ngihlangane naye. Malume ngiyaxolisa baba. Ugogo ucele ukuthi ulunge. Ngizohlanza ekamelweni lami iqala bese sehla sezantsi. Lila ngenxa yakho ngilahlekelwe okuningi empilweni yami. Ngenxa yakho ngilahlekelwe umsebenzi wami. Ngenxa yakho Lila umuzi kaAjax emalanga ngene kuona. Ngenxa yakho Lila nalokho kudabukisayo kweKishore. Sekungiphoqelele ukuthi ngivume noma yini okuyishoyo. Uzokhokha kuyo yonke lento wena Lila. Angeke ngikudedele nje uhambe kanjalo. Nansi futhi enye inkinga. Ngitsheleke, isithini ke imiyalelo emisha manje? Kanti awunawo yini umqondo wena? Ucabanga ukuthi usumhloli wena? Awuqondi yini ukuthi kumele udlalele kude noAJ, Kungani bewuye lapha? Nkosikazi uKalindi woza. Yebo. Awungitsheleke ukuthi yini lengake bephuthuma wena? Yindaba lokhu uzalana uzongibona, ulokhu uza nezaba nje Ufuna njalo. ngithini ngempela? Uyabona le amadodakazi kaAJ kukhona nje akusolayo kimi. Konke la ngiyakhona bangihlambalaza. Bayangiphoqelela ukuthi ngiphume lapha yana. Bayakuthuka. Kuzomela uqine. Ungakulinge nje ucabange nokuhamba la ngiyakucela Nkosi yami. Awungitshela, uma kuthiwa bakuthuke kancane, imuphi umonakalo okwenzile? Ayenza ukuthi uzwenze kanjena. uAbiram Jahagidi izoba umkhonyana wakwakho, ukufaka engqondweni lokho. Ngiyakhumbula lokho. Ungesabi wena. Akukho la ngiyakhona mina. Noma bengazama ukungihudula ngesandla, angeke ngiye ndawo. Indlela nje bebengibukela phansi ngayo, ngibabonela ukuthi abazi ukuthi ngubani mina. Ngazi kahle ngizobhekana kanjani nabo. Hey. Kodwa umyeni wami uyisa amadodakazi ami, ngiqonda ukukutshela ukuthi isinqumo somyeni wami namadodakazi amashintsha. Kuzoba nzima kimi ukwenza konke lokhu. Kulungile. Into okumele uyenze njengamanje ukuletha uAJ noLila la endlini ezimpahla. Ngizobenza abashada khona manje. Ngixolele. Manje kulula kanjalo ukubiza AJ lapha. Futhi kungani ezoza lapha uma ngimfonela? Noma ngabe kuyasithatha isinqumo sokuzala, kungani ezokhetha ukushada noLila futhi? Yini inkinga yakho kanti? Kahle kahle lo mshado bekumele ngiwuhlele ngokwami. Uyangizwisisa khona manje? Ngiyakucela ukuthi wehlise umoya yakhe manje. Uhambe la ungangifakeli ingcindezeli. Esikhundleni sokulokho ukucasuka kwakho, ngabe uyangitshela ukuthi yini esemqondweni wakho ecabangayo njengamanje? Unjengendodakazi yakho uhleze upepereza wena. Mnumzane, ngicela ungitshele. Ngiyafunga ngoNkulunkulu wami. Angeke ngitshele umuntu. Ngikhuluma iqiniso, angeke ngizwise ubuhlungu. Hey nakhe ngikushoyo. Nakhe ngikushoyo. Ngithembisa. Bheka la uma ngabe indodakazi yakho Lile sengena etendeni lomshado. Ingabe uAnti wenzani yena lana? Malumekazi. Indaba uphazamisekile, khona yini okufunayo lana?
indlu yangasese. Indlu yangasese. Ngifuna nanqo indlu yangasese. Bengicabanga ukuthi ngizoyibona emva kulomnyango, kodwa uma ngifika lapha angilahlekile nje ngilahlekile. Malumekazi kumele ngabe ukushilo lokho indlu yangasese khona ngaphesheya kwehholo. Kulungile. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.